Wezalo, uyabona mnewethu, ngiyaqala ukuqhubeka kanje emoyeni wami. Ngiyaqala nqa ukuzonda imbuzi ngalolu hlobo. Ungazi kahle zalo ngiyithanda ukubhubha imfuyo kodwa ngiyaqala nqa namhlanje ukuyinyanya nje into okuthiwa imbuzi empilweni yami. Zala uyazi into engenze yona namhlanje. Wazi kahle zala ukuthi ngihambe ngingadlile la ekhaya. Ngesizathu sokuthi isikhathi bese singishaya ngiphuthume emcimbini ngathi hhayi ngiyofike ngibambe khona emcimbini. Yimi lona emcimbini-ke siyaviliyela-ke esigcawini-ke siyaviliyela-ke esigcawini-ke kusho khona phela-ke zala ukuthi cha kangidlile ngizwe sengiphathwa okuyinzululwane kube mnyama amehlo. Ngibekezeleke ukuthi kushaye ikhathi zokuphaka. Shayiyane-ke izikhathi zokuphaka zalo kude kuyitafula uyabona ukuthi kusindwe ngoba ethole kufinwa ngendololwane zalo akukho ukudla okungekho lapha. Akukho sidalo ukudla okungekho uphaka la uthanda khona. Kushaya uhele phezu kwetafula lanye lidenyana kanje. Ngebhadi-ke zalo-ke yimi ebengisekugcineni kulayini. Angiyazi into eyenzeke laphana uyabona zalo sibondwe nje sayiyeka kwabekuphini ngaphezulu bachitheka bugayiwe ngomfowethu. Angiyazi leya mbuzi ukuthi iqhamukephi ngingazelele muntu qhu umlenze wetafula kuchithekiyane zonke iy'shebo konke ukudla ngasala ngingadlile. Kumanje angidlile nje zalo ngenxa yembuzi.